Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. Thank you. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Macele no Mseleku baqeda u-20 years namhlanje. Bendawonye beshadile. Uvezile Mseleku ukuthi washada noMacele ena 22 years. Ngizofunda ke imessage yakhe njengoba injalo. Namhlanje indlunkulu umamkhulu Macele Mseleku iqeda iminyaka ewu-20 yaganela kwaMseleku. Siyabonga kakhulu Mandosi Magaye esikufunde kuwena. Wena mntana enkosi, uNkulunkulu nethonga, izinyanda ezulu zikuhlahlamelise. Sina baseMaselekwini sithokozile ngawe. We're humbled by your motherly love and stewardship. 20 years later kusemnandi. Hayi bafike abanye bethi labo mama abajabule, hayibo nogada wakaMseleku. Ngiyadlala ke njalo. Nayi ke imessage enye kababa Mseleku eveza ukuthi ubusisekile. Aye halala makhulu Macele. Ungichaza masethi hayibo mase kunokushisa kodwa. Sethi hayibo phela mina angishadanga nendoda eshadile. Hayi ubone ukuthi hayi Macele uyazazi kahle ukuthi kahle izwi lakhe elisebenzayo kwezinye izinto. Ngiyadlala njalo. Please subscribe if you haven't subscribed. Ngiyabonga kakhulu support. Kukhona ongibuzile ukuthi manje wenza ama-video ngezinto ezenzeke kudala. Yazi ukuthi kufana nani? Kufana nokuthi American YouTubers bezokwenza ama-reaction videos ngomculo wase-South Africa owenziwe 8 years ago. Mawuya kuleya channel ufike uye usho ukuthi thank you so much. Kwaze kwakuhle kanjalo. Nalana-ke if ukuthi ngenza ama-video amadala or ngezinto ezenzeke kudala, makusebenza ikhona indlela okusebenza ngayo. Bakhona nabanye abathanda ukufundisa isiZulu, so iyona ndlela elula le. Uyayibona? Masisi nje Uthando Nesthembu ku-season 1 ngikhulume ngento engayibona kwi-video yaku-season 1. Kahle kusuke ngaseyona into eyenzeke ku-season 1. Ikhona indawo yokuthi ezinye izinto siyafunda ngazo mase ngiyabona nemibono ehlukene kubantu. Hayi ke kuyohleze kunje, ngizoqala okunye mase ngisho okunye ophakathi nendawo. Kodwa ke siyababongela ubaba Mseleku noMacele. Mawungaka subscribe, please subscribe. Mawuyithanda into engiyenza lana. Makungenjalo ungazibangeli inkinga ulande nomuntu ozokutshela into ekubhorayo. Ngiyabonga kakhulu for your love and support. I appreciate you. Yazi ngihleli la ngiyareflecta ngithi I am a blessed man ngokuba nalamakhosikazi angaka nginawo. Remember mhlawumbe 99% wabantu ngesikhathi ngiba approacha wawuthi abangavuma ungena esithembweni, kodwa bona bavuma.